Umnakiseni Mngadi obesekhaleni lokulwa nobugebengu endaweni kuthiwa uhlaselwe esemzini wakhe ngoLwesihlanu ngezithuba zehora lesikhombisa kusihlwa. Kwi-incident eyenzakalile kudutshulwa kwabe-CPF, amaphoyisa afonelwa athi amaphoyisa ngeke akwazi ukuza alinde i-backup, and it took maybe 4 to 5 hours belinde i-backup. So iyakutshela leyo nto ukuthi even amaphoyisa ayasaba. Ilungu lomphakathi elingathandanga ukudalulwa ngenxa yokusabela ukuphepha lithi cishe insuku zonke kubulawa umuntu eBhambayi kanti akekho umuntu obushwayo. Awapheli ngisho inyanga noma 2 months iqalile lempi le esingayazi nathi ukuthi iqhamukaphi yokubulawa kwabantu. Kuqale ngokuthi kuthiwa kubulawa abaqaphi, kwanabaqaphi abake badubuleka bavaleleka ngaphakathi eBhambayi baze bacela i-backup bathi bacela amaphoyisa azobakhipha ngoba sekhona odubulekile. Sayitshela mhlawumbe ukuthi into edlulayo. Almost every day ibhamuzi yaqhuma eBhambayi, mayiqhuma ngeke iqhume mala izoqhuma kukhona olele phansi. Sivuke sense sizwe sekuthiwa sekudutshulwa ubani. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Ngenxa uthe amaphoyisa aseNanda aphenya icala lokubulala.